Hayibo. Cha le ntombazane isiqomile isiphukuphuku kubiyazi. Yazi yasiqoma isididi intombazane. Angikujabuleli nje mina le ntombazane. Wofika ngelinye ilanga ngithuthile lapha emqashweni wakho unganawo ngisho umbhede. Hayi uyakuluwa. Uyakuluwa. Ufuna ukuthi uthambe. Hayi ukuthi uqoqa amabhodi uqoqa uzendodeni. Ufuna ukuthi mhla ethuthi angithi wakho ukuthembeka. Othi uyabuya ngelinye ilanga le emotweni. Lo postito yokushekha usavishifisa lahle lefikiya. Akuyona imendizi. Imendizi kukhomela. Iyona. Kukhomela somagama efuna iadvise yogijima. Ushefela uthi uyagijima ngabela naye? Cha, abantu bathi ngathi ungaqala ushefa begijimika kahle. Basho ukuthi ivivise ngoba reading. Viva. Hello, is it Kaiser or Kize? Unjani? Wena simakade ngifuna ikushiye leyo ntombazane ukhaliso kweambulance. Ongiboleka istendi sakho masisondela la. Hayibo sisamasokisi namacox. Mambi nala masokisi akho. Ngathi wawajika. Hayibo ifone yami yokusebenza sisiyacisha. Eyabani le power bank. Wey ushembu uzongiphoxa ke. Uzongiphoxa kusheni. Ithi 611 i-right kakhulu. I-right kakhulu ki-credit score yakho. Cela ungisendele i-ID, driver's license, i-bank statement ka-3 months, i-payslip ka-3 months. Uma unganayo i-payslip, ungisendele i-bank statement ka-6 months. You are single ladies. Phoku nani? Now get your hands up. Afuneku. Ngifuna ufike le ntombazane ithuthile yezo. After 4 years. Ngaqala ukuba lokudlelana ngathi kuyaphambili. Ngifuna ufike le ntombazane ithuthile. Yathatha izinto zakho yahamba nazo, yakushiya nesicathulo esisodwa. Ikhike nibhoboza lo iqoba lemsebenzini. Ekushiyele esisodwa futhi. Hayi phe 1 ihambe nesisodwa kushiyele esisodwa. Ufike kukhona sona sodwa indli and ungekho ngisho amakhethini. Uthi wami ntombi yakhe iside chick, isithole ukuthi iside chick. Dimbhejela. Sabonke left bamateki. Good yahamba nabo. Hayi mhlawumbe ufuna uthatha ithatha ngamaphaya yawafuna ukuphela. Bonke left. Udade wabo kaMawa umdala hopefully akekho umuntu wasekhaya okhona la kule live. Udade wabo kaMawa umdala khona umuntu baba yethandana naye. Bathandana nje isikhathi eside. Ngelinye ilanga nje udade wabo kaMawa ngazi ukuthi kwakwenzakaleni. Wavela wafika emakhaya sasayingane ke. Wavela wafika mhlawumbe kwako 2004. Sayingane nje. Sibona kungena ama-truck awethu agcwela yanyinyitheka. Hayibo. And then i-trucking ngaphambili kwehle umamkhulu wami udade wabo kaMawa. Hayibo sasiqala kuba ne-TV ekhaya ngithi semakhaya. Kule truck khona ngisho i-TV khona osofa. Hayibo sofa. Ayikho into engekho mpana kule truck. Kadiliza ugogo wabuza ukuthi hayibo Themsile uyithatha phi izinto? Wathi nje uyithenge emasekenini eWanabish. Hawe ekhaya ke sane-TV. Sekungathi sirich ke ekhaya. Iphela ngisonto. Ongena umnikazi wezinto. Hamba namaphoyisa. Wathi nje umamkhulu futhi la amaphoyisa nje ahluleka nje. Wathi nje umamkhulu hayibo bezithengwa yimi lezi zinto. Umamkhulu ade sebenza lapho kuba sebenzayo. Wathi ezinye wayiphiwa umlungu wakhe kade emsebenzele eToti. Athi amaphoyisa asazi ke soyikhuluma kanjani ngoba nawe awunabo ubufakazi bokuthi awukhiphi maphepha ukuthi lezi zinto zithengile. Nalo uthi wayiphiwa umlungu wakhe asazi bakithi sicela nikhulume lento. Asuka hamba amaphoyisa. TV ekhaya. Sengisho ukuthi wena le ntombazane ngiyafisa ukuthi ikundule. Ufike kungekho ngisho ikati endlini. Ngoba. Yeah. Ufike ngekho ngisho isivalo sebhodwe nje suwile kade sethuthi. Yeah, ngifuna yomuroro
Yomuroro ngeke ngikwazi uku-accepta ngoba I am sure ukuthi isiZulu awusazi. Isingisi nje is a never la kumina yomuroro. So askisa I'm sorry ngeke ngikwazi uku-accepta yomuroro. Yazi le ngoma ethi wena ubona intombi ningabona umngani. Yakusanganisa le ntombazane izokushiya ngempela yazi sengibone kahle. Yabo indlela ojabule ngayo izokuyeka le ntombazane. Wemphathi uyabona ukuthi izomiyeka le ntombazane lo? Yazi ukuthi izomenza njani mphathi? Yazi izomenza njani? Izothutha izofika ithuthile kungekho ngisho isivalo sebhoda. Mina angifuni ukuthi ngimchithele ngifuna afike ithuthile. Abe nalezi zinto azigqoke manje aphuma ngazo le msebenzini. Akhale zehle ngodonga athi kanje athi. Mabanjwe isipikile. Simbambe ngeanda. Ngashito kanjani igama lomuntu? Yini ithezi. Ngibuzela umngane wakhe inhlobo ithezi nje boma nikhohle. Customer Boma nikhohle ithezi. Uthola sakhona ithezi. Alikho ithezi. Send ama-document ivithi lokho kuncane we Uncle Cobus abe ngikhathele wena kunini wawuthi uyawasenda lama-documents Cobus mina sengiyozwa ngawe ngikhathele nje ngidiniwe Khanyizi unjani we Cobus mina ngikhathele usuyo wasenda mhla uthanda ama-documents sengobona ngawe ayakhala ezehle ngodonga ethi kanje ethi masethu uyehla simhuka isipikile simuthi le emqolo uhelphi kakhulu hey Mthembu Lunjani Musa Madlokovu Yakho usobuye seyiphelile indaba lezoyiqhulula lapha ku live Own a client. Ithezi wentokoza ubova nokhohlwe nje ithezi uthi umfonele ngimtshela leli ngitshela Hayibo usuze umfonele uyaceba igidlise yakho le ntombazane wena we komele kusasa ngikufikele nenyama yengweni Paswell ebusuku. Hlepha umbe. Ufunani? Mina ngikuphazamisa ayizi isikhathi eshiyeni. Mohlepha uvula isidlu sobabili. Ingakanani le ntombazane umzimba? Nani? Obuza kumandisa mina inkinga leli khanda ngeke ngikwazi ukulikhipha la ngoba deal nomuntu ogqoka size 40 kuya phansi. Thatha nali phelela nje. Faka uphuzo. La lapho wena lengane nje ngifuna manje uphulwa yini ifo igqoka usize bale ntombazane nami ngigqoka u40 kodwa ngenguwohloza umbhede bese kwenze njani ningami ngenyawo embhedeni makukhona into edinga ukuthi kanti le nto uyaxola bengiyawuxoli ngeke awuphula umbhede manje uxola ushile yena la ubhebe wakho uthela indilinga uzobathi usaphula umbhede practically izona hawo wona kohlo bese kwenze njani besilele nje phezulu hawunihle nje kwabo hoko besilele nje iyeke le ntombazane iziningi izinto esazozibulala uzumeka lo ukubulala umbhede shuthi imizimba yathanda ngibesilele nje kahle Leyo umbhede waqhubeka. sengifisa nokwazi ukuthi wafuna stand frame le umbhede amaplangwe bese bana amaplangwe phana nendawo matras ngale sponge so uthophe namhlanje yo deposit umbhede Monday so keep abantu bathi bafuna ukubona uXoli ngoba uthe unezinqa nje njengoXoli ngoba uXoli ushile esifini lalela uXoli ke ngathi unodoli ngeke uzumbone yena into yakadlali hey Chomza angesixoli awudlali nezingane wena awudlali nje nezingane awuyena snack thank you Live. sondela mina yami charge impishane yakho yini Ayikho lapho kwenu. hoyibi light
Lo vela la ngehlo ke ilo hayi intombi Ilo hayi nentombi. imphethe ngohlelo. Imphulela umbhede izolo lo intombi. Ibimalele lekebona. Uthe holokohlo umbhede. Lena. Nangu umphathi. Umphathi ke lodlula la ezamula kushuthi ulambile kumphathi guys. Wasekadla manje. Kushuthi ulambile kumphathi uye lo Ngale khathi sisihlafune kudala incebo. umphathi. Manje ngimkhombise yena kahle. Wemphathi intombi kaSimakade isize yawuphula kumbhede namhlanje bayolala phansi. uMajozi khiphe thukazi manje. Hayi Majozi unamanga. Ngiyambona uMajozi entanto uthi uMajozi uyasebenza. uMajozi phela wale. Ngazi insipho. Jozi. And washo uMajozi kumphathi wathi ngizosebenza khona uzongumuva ngosebenzela ngasekhaya. Uyakhumbula sisezana? Sisezana. Hayi Jozi. Hayi uMajozi enza wani ke manje. Awemabonenge. Abo. Jozi mabone. Emabonenge. Uchallenge uqoli. Awu uchallenge uqoli. Challenge wena. Yena wathi lokho kuqoli. Ufuna ukubona. Ngoba kwangandawonye ngapha. Thuna manga wena ukho umbhedo vele uziphukele nje kuthiwa khuluma into ibenye kuthiwa thetha into ibenye ukho umbhedo oziphukelana Sawusinda umbhede wafa. nilele nje nithule iSimakade Na phela lenda kuyona everyday angizami ukumwaste lana ngizama umgcina kahle. sengisho ukuthi umbhedo vele wahohlo kanje nihleli Besingahleli Lokade waphuka. ubukuphele ukadla singasho nje ukuthi awubukuphela. Hayi ngibona Uyothenga ngomunye namhlanje. amanqine wonke. Kona. hayi ngeke Uyothenga ngomunye namhlanje. lo mbhede kade waphuka Simakade hayi Usungathenga umbhede nje uthenga intombazane. Yena uthengayo. Simakade nentombi yakhe. 60-40. 64 Unamanga. Uyena depositile ngazi njani ke mina. Hayi boss Makade. cha phela thulani ke ningamemezi intombi ayisebenzi la isebenza kwenye indawo uSimakade thina esisebenza naye lana Intombi chaza ukuthi intombi isipawupete. Aw musho. Musho. bye madam Q isipawupete Sikumbaxa sakho. Uluke nesweet and sour. Imali yakho. Amalicious. Kodwa wena ugundile ekhanda. Kodwa intombi yakho uthi uyifaka ama-lashes ayenzika. Akuthi yabona abafana bayenzelana. mabengakwenzela abafana uwosuku namanzi amnyama neshobolo neshwangutshwa nesigcwagca Yabona Lokho mina kunandaba mina ngisho ngathiwa Simakade. Mina sengithi umfana mekuthanda Simakade uncomele yena abe mumbi imama libe lihle. mekuthandile Mama representa wena phambili. Yabona Yayibona lesho. ndabo imama malibaba. Akunake kwena ukuthi kuyaphela. Shuthi umfana mengakwenzela ethi lutho dudu labo sikhotheni bakho. Sebesisayidini. abafana bebengakwenzela ilutho cha usuke nje intombazane ezibandile Sengathi Wenzela lutho. Futhi uSimakade uyamethanda intombi yakhe. uyayithanda. Wena ithathile lehlala khona wazoyihlalisa naye. uyilukile isweet and sour Wayifaka isinko. Anibona ukuthi khona odlisiwe la. No, uthanda. Nathanda ukuyona into ufike kahle sikhuluma kahle lento. Uthanda. Aniboni kodwa nini? Uthanda. Ayinodinga ukwazi Uthanda. Uthanda. udinga ukwazi insela Indoda mayithanda iya all out. Izoba. Oh, talent sizobelieve. Utakomba. Ya vele senze ngini kufanele ngicheke le insurance. Ithi amali bomthatheli lokudla igama lo-congratulations. Bamthathelile. Hey baba ubuthi kade awumade bona bona ungani u-congratulations. Labana mana ney'nsimbi ey'gold. Bangani bamandisa phela. Simakade ngathi ingozi akukhombe Akuyona ingozi. Umlisa nje osimpulo eyithandela isithuba sakhe. Lapho uyachitha. Awu bakithi nobani. Uyachitha wena. Nobani. Kasi indlela zakho azizazi. simakade wazi
kuye sithandwa sami namayikho indlela engingenza ngayo ke yazi Ithi nje nobaba. opo ubaba wamakhaladi nje ingikhipha imoto nje yena uyacisha ngefoni emsebenzini womuntu Ikenga yomuntu olofika. Sebenza kanzima abantu lonwabo fana noxolo yabo nje xolo ukuba ithole lonwabo wena yabo nje xolo ukuba ithole lonwabo ngabe nje nini evuthayo ngabe nini kuphephi kodwa uyena ke lophula umbhede lentombi yakhe uyadayisa mfethu lonwabo yazi uyenza nomajozi thungo so umajozi jozi zo ushela umajozi wathi ngifuna lokho ukuqalile uthi uthe ena ukuphathela ushela ngixolile wathi hayi into engekho leyo ukuthi ushemba bethethisana khona sena ama documents hayi majozi kodwa ngibonile ukuthi uyadayisa umajozi umntanta wakhe bengifuna ukubuza nje ngenhlobo eninazo zezimoto ezi-affordable kunjani nozipho sinazo zonke iy'nhlobo nje zey'moto ikhona i-Vitz affordable iPolo li-affordable i-Kwid affordable yini nje enye sinazo nje iy'moto ezi-affordable sinazo nje iy'moto ey-affordable njengoba noselapho ikhomolozile mina la uyazazi othunywe ngiyaphila unjani ngiyeza ngoMarch masiba likhulu ngicela usheshe kanti futhi imoto moyithatha manje uzoqala ukuyikhokhela ngoFebruary uMr lo uMr Johannesburg hello ngiyaphila unjani yes ngithengisa imoto ngisepotchefstroom kodwa ngideliver yonke indawo yo hayi angikwazi ukusiza umuntu kuma-credit bureau askisi no kushuthi awuyilalelanga kahle ividiyo ngicela ubuyele kuyona uyoyilalela Nqese Nkuthalo nami ave ngingathanda umuntu obiza igama lami ngendlela errong unjani bhuti wami makhulukhulu Mr. Sizulu full name Sanele Debe do the same sisi and then sazoyithenga imoto yokuthi kuphi indawo ngisepotchefstroom we-Oscar kodwa ngideliver yonke indawo thank you so much nokubonga Guys, Oscar sisepotchefstroom kodwa sideliver yonke indawo nokubonga thank you so much thank you so much thank you so much indam maybe
le ntombazana ngathi iyahlupha yazi sikhathaza mina ibingathandani nami uyishiye endlini manje ithi ngixeke ukuthini babe ukuthini kwabe usaye kubo uyade singipha akangafona akahamba ohlala lapha ubakhothwe yidlozi aphumule indoda limkhothile nje one day uyabuya hayi le ntombazana mina ngikhathele iyona already sawubona Gloria mina ngikuthanda enamandla namanje uthandwa yimi wengcolosi I see Kivitz. Shada ngeke cela ukungishada KM qala uthenga imoto kumina ke ngibona ukuthi uyimisele kanjani ngibona ukuyimisela kwakho lo vela la ilo nentombi ebulala emthandayo ya ngcono kwayinina ke lo ebiza ngotuthwane singophi hayi sisodayisile hayi ke bafana umajosi udayisile ke imbongo kumajosi isidudla zasibala la dress yatholakala ku WhatsApp ngichazela yonke into yes Oscar yabo le number le kwi-bio yami 061 iyona engitholakala kuyona ku WhatsApp iyona le phone engiyiphethe uma ngi-WhatsApp manje nje ngizokuphendula njengaleyo ngimphendula manje la so lapho so ungabe uthatha inamba lapho yes Uba lo sejoyine ngaphandle kwemvume yami la. Mina ngithola invite la nga-accept. Awuphumi. Angimuzwa ngisho ukumuza. Ngithola invite nga-accepta. Bakhiphi. We can kick us out. Ima ngifuna ukubona njobani kuqala before bephuma. Akubona bakithi. Sanibona. Sanibona. Ninjani? Bangena kanjani la? Na. Wena lo tag. Yebo. Unelo akangifollow ngisho ungifollow uvele wayishuthe unamanga. Mara angazi that's why I'm saying ukuthi mina nginomanga invite ngangena. Ngathi accept. Wena lo. Yebo. Waqala ukwenza kokulungela. Wena lo. Lalela. Thulana ukhishwa punelo. Singfone. Yes, we do that, but we check my number. Wena lo kithi get out. How do I get out bafo? Ngobe ukungijwayela kabi lento yenzayo. Wona ujwayela thina kabi. Serious. Ujwayela thina kabi. Simakade awugijima uzongikhiphela ulelo lana. Ungithika to the core. Lento uyikhipha njani la? Because why engiuser? Why engiuser? Unfollow nje ungifollow. Awa wena. Unfollow nje ungifollow. Wena follow. Animkeep. Wena follow. Animkeep. Asomplief. I was following musi. Aningibelele unelo lana. Ningisheshiseleni. Nezidlala barking. Ayiyakho. Kuzi invite hitla what as. Yeah, ngathi accept nama ngazoyedwa ngaccepta na. Kipa lo muntu lo. Me Oscar, hey Oscar. Hey Oscar. Ngidayisa imoto lo. Kipa lo muntu lo. Okay. Uyangiuza vele webusisana uyangicanisa ngimboni Kipa muntu. Ngiyaphila qiniso njani Awu man, wangangikhiphi kanti. ufuna nina nibona hayi fusa Hayi wena ungazothuka umuntu wami wena. Fusek nawe.
ufuna nina nibone umsebenzi wakhe uyangiza niyabona yini yebo no uthi bona ngayo kule nje phela likhona umsabathu lena ngicela ungikhiphele lo hayi rina kudlala mbele uzingenele nkosiyama kazi nothi ukhishwa buka akangifollow nje ungifollow angicela ungisheshisele nawo usikhiphe angikhumbule request khiphe nawo angimazi buka nama ngikwazi ukukhipha oh yes where kami bongolo don't touch it la hey Jinx Tahu sombong boleh mu. Ya saya. Nah, sekali Lagi di mutu dia kamu. Mun semua. Meremu. Oh, bukan. Ya om. How ga? Saya wingin. Sesimkhiphile ke lo wayana uClever. Kanjani? Sivele samreport. Uthe uyabona lesi invite bani co-host usuthuphaze leyo nto wena usaxoxa yani belibale zathi wazokhana phakathi. Hayi uyaphapha. Angikho wrong. Mamci uyabingelelwa nesiphongo kuthiwa yami amcineka nesiphongo. Awubona sengiya kanjalo manje. Nami ngimkhuzile mina wase wayisusa leyo comment wafaka enye ke. Angithi ivithi encane noma quid lowest quid iyawusave ku petrol vele ibridge nami eplazini wenjabulo cela uzongilanda sengikhathele vele ukusebenza sengikhathele vele sengiyayisola already Leslie hello yes singakwenza lokho wemvukuza properly cela uthathe inamba yami kwibhayo sikhulume kulula lokho kwenzela ngiyaphila unjani and then Rotary washiya banesikomeni ngashiya uMondli my brother ubani okhiphayo manje uyazameka lapha akufani kwezena akufani
ngizobuye ngiqhubeke nale app asihambeni siyokhipha imoto. Mphathi sokuthatha kanjani serious? Wenzekani manje la? Kuninkomo ikhona kuJuju. Enye ikhona kumina. Manifuna izinkomo ikhona inamba yami kwibhayo, nezimbuzi nezimo, nezimoto. Inamba ikhona kwibhayo. Nina ngoba niyithanda imoto ngesithi halala kumina. Mr. Ndlovu indoda. Nina angazi ngizothini kunina. Shuthu rujile ke phela umphathi. Nakamali imse pink kushuthi urujile umphathi. Nanti boss. Ay Mr. Bulala. Sifaka nenhliziyo. I-field iyayingenela. Ingena automatically. Afake ruju ngama. This is my mphathi everyone. My big boss. Engomeni. Musani ukusho lonto phambi komphathi wami angikaze ngidayise inkomo mina ngidayise imoto zodwa. Unenkomo yini wena? Anginayo leyo nto mina mphathi. Batshele. Dayise imoto. Ngidayise imoto. Hayi inkomo. Saze sakunika. Saze sakunika sibadala.
Ayinkomo ngiyidayisa ngidayisa imoto ningaphinde nisho lonto phambi komphathi wami ningaphinde Uxoshiwe. Uyabona? Uthwala umthwalo uhamba. niyabona lezi zinto enizisho lana Kusemsebenzini. angizidayisa inkomo mina mphathi Dayisisa two-way imoto namhlanje siyaxolela. Kunjalo shwapha ekhaya abo dayise inkomo. lethana ama-documents guys cela nilethe ama-documents niyangixoshisa le ningibuza iy'nkomo emsebenzini kodwa nani ningangibuza iy'nkomo emsebenzini kodwa nani sidayisile-ke imoto namhlanje kade siculela nayo imoto yami Mr Ndlovu nawe uma ufuna siculele yakho usehambile umphathi iy'nkomo ngiyayidayisa mina hayibo usehambile uMr Bulala iy'nkomo ngiyayidayisa niyezwa yini ngeke ngize ngiyeke ukudayisa iy'nkomo mina iy'nkomo ezasekhaya phela iy'moto ezaka-halfway guys ushone ephushambe khona ngizokwazi ukuthi ngiyikhumula nini i-charger yakhe washiya baney'nkomeni yazameka lapho who else Thanks, Ma'am Velase. Ngiqedelele application engiyishiye kade sisayocula. Thanks Phumlani Mvelase. Ave kunomsindo emsebenzini. Hey Mqongebe unjani? Durban. Zero. Maseke. Ibank Capitec. Bongikosi Goba tutunjani ngiyaxolisa. Ngisakulungisa. Lapho ngisakulindile namanje. Ngisakulindile namanje. Ngisakulindile namanje. Ngicela nje ukuthi ubuyele kimi. I-rep number. Ayiveli la ku payslip. Afripack. Sebenza e-Afripack. Afripack.
Angivele ngimfonele ngiyicelele work number ngiyibone la. Hayibo. Azangiyibone. Hayi angifone. Ngidingani? Unjani Lindisa, sidinga i-ID, driver's license, i-bank statement ya 6 months, i-payslip ya 6 months. Uma ngabe unganayo i-payslip, i-bank statement. Unjani Lindisa, sidinga i-driver's license, i-ID, i-bank statement ya 3 months, i-payslip ya 3 months. Uma unganayo i-payslip, sidinga i-bank statement ya 6 months. Yeah. Nani hope niyezwa lapho uma ufuna uku-apply sidinga inamba yami ku-bio, sidinga i-ID, i-driver's license, payslip ya 3 months, i-bank statement ya 3 months. Uma unganayo i-payslip sidinga i-bank statement ya 6 months, payslip uma unganayo. Hi Mlandu, unjani Q? Ihavali Joyon kodwa. Sinayo Julian, sinayo Julian, sinazo zonke imoto. Ngiyaphila nami. Angivele ngimfonele lona yazi because so thathani inamba yami ke kwibhayo. Makhulukhulu njani? Yebo nginembuzo embalwa engicela ukukubuza yona. Oh, masiqeda i-call lecela ungisendele inamba yasemsebenzini yeso. Ngisacela ukubuza ukuthi wenzani emsebenzini? Okay. Mase inamba yasemsebenzini ungakhohlwa ke ukungilokhu njela yona. Ngisacela ungiphe nje izinto ezimbalwa ezikhokhelayo, mhlawumbe ifoni, i-insurance, credit card, mhlawumbe nesikole mangabe ukhokhela ama-education cost. Yini njengamanje uyikhokhelana? Ifoni awuyikhokheli noma umasingcwabisane? Alright. So ayikho into oyikhokhelayo mhlawumbe njengey'ngubo, clothing account. Ayikho nje into oyikhokhelayo? Okay, sacela ungiphe igama nesibongo se-next of kin noma ubani, umbhuti wakho, usisi wakho, umuntu wakho. Okay. Cela ungiphe inamba kaHlungiwe. No problem. Oh, 8. Okay, ungakhohlwa ukungisendela inamba yasemsebenzini yeso.
siyaphuma nje. Talent. Awangena ama-message lana. Awangena ama-message yeni lana ningisendela ama-documents. Angiwaboni guys. Yes, right kakhulu ngayisenda nje la WhatsApp manje ukwenzele application. Zucu ngicela ungisendele ama-documents manje ukuze ngiku-aplayele indaba yemoto. Angiyithandi lowo moto ohamba ngayo Zucu. Ibuyisele la wayithenga khona ubatshela ukuthi awusayithandi. Ubatshela ukuthi usukhulume nami. Ubatshela mebebuza thini inkinga ubatshela ukuthi usukhulume noGloria wase-Halfway. Yezwa Zucu ungisheshisele Zucu. Uchenza uzathi lo bhuti isidomu-ke le ntombazane le ngiyitshelile nje mina ukuthi ngihola malini kwi-call yona manje ayisazi. Okay now Hayi bokolini. Ngiyolobola. Inkinga mangabe umuntu eyolobola kumele siguqe evenini angithi uyakhumbula so ngicela uqala uthenga imoto engizoguqa kuyona yabo. Iya ngifuna ukuthi ukuthenge kokubili ke yazi bonkosi. Ngaze nga-confused kusho ukuthi-ke komele uqale ngeyinkomo. Kambe komele uqale ngani nje bonkosi. Inkinga manje inkomo ezasekhaya phela kaHalfway angazi nokuthi kabani isibongo mina la ikabani lana ayithenga inkomo. Ikabani lana. Okay, indaba ye-installment sikwazi ukuyibona mangabe sesibone ukuthi igama lakho limi kanjani. Asikwazi ukuvele nje siqadele i-installment. Yabo? Owema lo bhuti mengabe ukhona la ku-live ungixolele bhuti yezo. Lo bhuti engikhuluma naye la ku-WhatsApp uthi ucela imoto angakhokha kuyona around 3.5. Ngiyamtshela uyazi uyasuka ukuthi ufunani manje Julian Cavalli. Manje mina shuthi kumele ngibe nemlingo-ke manje. La ikusetawu. Zucu usungikhatha nama-customer ami. Usungikhatha nama-customer ami. Please. Asomplay ungikhatha nabantu bami Zucu. Ngicela ungangikhathi nabantu bami Zucu. Uyagitshelwa yini inkomo? Uxolela ngithi uyoprinta ngiboleke lele linefilet. Indaba bengenawo kanti amalona. Ini? Ukuthi manje ngangithenge eThekwini. Oh, kulona kanani? Mamcela ngiboleke laptop yakho sisi.
awalibizi nalolo salad ngamane ngilale ngingazile Kahle wena. Hawu. makuthiwa ngilithenge every day sis Mama, ngoba wena uyadlala ilento le. Ukudla waserenki. not every day ngayithatha blow mali every day not every day hayi Induda. andisangitsheli ngani sinangoshele ifoni yami ngibuyisele i-power bank yakhe nibabilani ngifuna ngiphatha noshele namanga-ke wentombi yomchayina thanda kabini ukukhula ngathi la ko-tiktok shuthi uyingqungqulu emathambo angazi noma kuyongena emathambo hadere search angazi noma kuyongena emathambo angazi hayi cha ukuthengile ukudla namhlanje thina usitshelanga kade usuhamba ave ungasiphiwe shame ole sinelani kwakuba nolesinele emsebenzini hayi iyafika ngawe nje bese ngisho ngithi nizenza amakholo aqavile 49 90 Mr. Khathini how uthele Mr. Khathini inkinga nezingane ezifoko mama bahluke khonhlwa shuthi nje Mr. Khathini uyisidwedwe nje uyiteke kisalungiseka Mr. Khathini ududu ngicela ungilobole ngizoziphatha kahle masoka dlamini nezingane ezingakho inkinga nje mina umuntu onezingane nje 146 into nje useless eneyingane angiyenzi lutho mina masoka Isecurely. Yebo. Malukazi emalukazi anginayo ayi masoka uyaziba to useless kanjani masoka uyaziba to useless masoka ovutha kaningi kababa Durban. Bekumele ngithi isiphimo ngisibhalela ngezansi ngithi maseke post code Durban. Good. Okay. Copy that.
Bizano Remain. Alex Konikant ufuna nge. Yo, I charge the phone. Yeah. Iyacisha ngoku. Qualify ukuthenga imoto ezingane zemizovela iqolo zo4 uqualify lokho khathini uqualify lokho uqualify yini lokho khathini akubona uqualify lokho mali uthenga ukudla kuphela leyo uthe ufuna Oh, right, yikho ke inkinga ngizokulinda. Ngasheke. Kuba yimalini? Nje roughly. Mamci roughly Julian mhlawumbe kuba yimalini monthly installments? 5. Julian. It's not 5. Yeah, huh? Yeah? 200,000. Around 5. Look, Vanessa? Hayi ngeke. Istalet. Ngikufaka kunini? Mase ngikufaka kwi Honda. Wayengenalutho. Ukhiphile ke bafana uMenzi. Uthi uMenzi. Indlela engikhathele ngayo Sibari senoze nibe naye kahle mhlambe next year. Ndlela le engikhathele ngayo. Create an offer. Masiki. Email address. Joyous. Joyous. Yeah. Joyous. Amahle akho nkosazanenhle. Thank you so much awasebenzi. Ngiyabonga ukuthi amehla amahle kodwa abasebenzi wise ongifaka emsebenzini sisi nilungise imithethwa ngicela uhambe uyobheka ipage lika Vincent Halfway ujwayele ukufakwa lapho amathuba emsebenzi bona njengoba ku December nje kujwayele ukufakwa mina ngeke ngize ngikwazi ukufaka emsebenzini yabo ngabe ngidlala ngawe intoni ukufaka umuntu emsebenzini ku Google sisona Ushayile endaweni yakho Dudu ufuna ukuthenga imoto ayileyo kumncoma mfethu ushayile endaweni yakho ngoba yini ngiyathanda ukuhlala lana wena uthanda ukubonda ngiphambi kwakho ayile nto eshoyo njengoba usuthutha nje uhamba manje angithi ngiza lapha waqala ukwenza kukulungela bekumele ushaye lokuphulela umbhede sibone ukuthi uyakwazi ukushaya wena yabona nje ukuba ukushaya into eyenzekayo bekumele no Wala. Ubheka umshada. Mshada uNtonga Phakathi. ishimami La pista. sanibongela wesimangaliso 1
Yeah, printed. Ubani? Ukushiya umamcineka. Hey. Sticks ingane kasiswami lena. Hi John Wick ngicela uzothenga imoto ibela lisekho right morning sisi kukhona uzolanda into yakhe. Morning sisi kukhona uzolanda into yakhe. Angikuzwa nonkululeko yazi. Morning sisi kukhona uzolanda into yakhe. Angikuzwa. Umamcineka. Oh, uzumsindo yes, khona bazolanda imoto zabo namhlanje abawu3. Cela ningahambi guys, ngiyothatha iprint out yami. Kwi-printer lento kade ngiyenza la, ngiyabuya manje ningahambi ngiyezwa. Nihlale kanje. Please do not waste my air. They are wasting my air, guys. Sanibonani. Uthiwe ngihlale la ngikhuluma isingisi. Ngivala isicaba, ngikhuluma isingisi. Sula. Ay. Sawubona dal. Ngiyaphila udala uyaphila. Thiwe ngivala isicaba ngikhuluma isingisi. That baze bastreama bo. Sofuna uthando. Manje ngiyasaba ye. Ubaba kunevolovuluma. Nevolovuluma. Ngiyabonga. Impilo sisebenzela eDurban Central. Sorry. Akushiyo ukuthi hlabelela. Cane ngilokane Snoopy banzi anginalo ishumi. Anginaso isitabo sayo. Yebo, umuye eDurban Central nje halfway uzomthola ka-JAC or Omoda. I can do you better. You can tapestry, you do. Ngiyabacela labathi akusho ukuthi ngicela ukuthi ngikhuluma isingisi. Siwakhuluma isingisi? Uphathile lami iphepha isingisi. Uphathile lami. Musubisa phe mo. Angazi. Ngiyabonga makhulukhulu. Wena mcineke. Cela isitulo sami. Cela isitulo sami. Musisa. That was nice. Umamcineka nomsindo. Ngiyalapho uyangisikela uthathele isitulo sami la edeskini lami. Ubona ukuthi uhlala lapho. Ubona ukuthi uhlala lapho. Lona sistrene. Sanibona ngophetha amqhele kuba. Manje yenzenjani shembe ngime ngenyawo. Mane ngihambe ngiyo. Hayi shembe Hayibo.
Ngaze usithathele isitulo sami ushemi. Bona nje. Ubani lona? Kululeko. Ngiyabonga guys ukuhlala. Hayibo. Sanibonani. Yebo. Ninjani? Ziyaphila mama. Ngiyaphila uliyabhubha linjani? Wathi uba nisimba? Ungene ngephutha. Ya ngikululeke usimba. Ngikuphi lapha? Awungene ngephutha. Ubani? No, Nobani nina. Ay. Ay arethi. Yabona nje lento ish. Awungathi umsebenzini ne? Oh, use office la. Ngiyangishekisa shem. Anazi ukuthi ukuphuma kanjani. Yebani? Anazi yini. I'm sorry. So mtshele msumsize aphume. Dudu. Phela life akathi is not even sure she's life. Yazi ukuthi kumele kupresse kuphi ukuthi uphume sisi. Angizwa? Uyazi ukuthi kupressa kuphi ukuthi uphume. Kuphume ba? Angithi wena uthe ungene ngephutha. And then manje Hayibo. Angili ngosami ngithi ngiyasiza angili. Hayi ningalwi guys no ningalwi. Mina bengithi ngiyasiza because angithi uthe ungene ngephutha bengithi ngiyasiza. Buthi usiza ba? Yo, hayi. Bye sale kahle. Bye nana, bye sithanda sami. Bye la V. Anginathi isikhathi sokulwa nomuntu omkhulu uthi ngiphume. Hayi ningalwi ebana. Eish. Ningahlekisi baba nawo. Hadebe. No, I'm still laughing at what you were saying, guys. Isanhlekisa namanje. You still laughing at? That's what you have been saying. Nalo mntu lo phela uphumile ngandaba yakho. Rona usiza ba? Udlala ngami yazi. Hayi. Ngitheni mina? Ngibuzile ukuthi ngikuphila cause kade ngingekho ku live, right? Ngishiya ifoni la. Then bengibuya sekukhona nini. So ngiyayidlalela ngithi ngikuphi la. Yena usethi angi-exit ku live wami. How coming? Hayibo. Siyahleva boyintombazane. Hayi naye yathi yasiza sothi hey manje ngathi yawo. Ngiyahambela. Yathi naye yasiza sothi hayi no ingcono ihambela. Hayi udlala ngami lo yana. Usefuna kuba ngathi nginenhliziyo emdaka. Hayi ngiyathemba. Usengenza umuntu omubi lapha mwabantu. Eish, yenda i-right wabona. Yenda i-right wabona. Ubani uFather Christmas lo? Hayi mina iFather Christmas mina. Hayi isikhathi sakhona ngithi. Isikhathi sakhona. Isikhathi sakhona. No resh mina ngidlala ngama-club. Angithi unale ama-club abangowadlala bawunikeze ngana amabhottle ngana yadi. Mayonnaise nyana wabona ama-beetroot na yeah. So manje ngina stress because angidlala ngilezi zinto lezo Christmas izoba Christmas yanjani. Yo. Uzawuthini ke ngoku? Wabona so lawo baphuzanga at least babhitiri because bazongayiphuzela bazongenza ama-braai but not those people whereby wabona isikhathi sakhona sifikile kanje unenza i-rice wabona izofuna ihambise namayonnaise na-beetroot na-tomato sauce. Yeah. Not this one. Mamsebenzini ne? Ngiyabona. Yes. Isemsebenzini. Hayi ngiyabona. Ngiyasebenza. Nami le nto lena ngisakhona
uyikhipha ne Yi? ke re le nto le ya father what ngiri nayo angisakho uyikhipha but angizanoyiyeka kanje. Okay. Izoprinta la. Then mase siyahamba. Bengikhetha imoto e-wrong. Kuthiwa ngikhetha i-comfort. Okay. Yes. Bayahamba abanye. Printed. Yamazi uchivenga. Khathini. Yeah? Angichazela abantu bami Khathini. I don't believe Khathini. Khathini, I see what you did there, Khathini. No, angiyenzeni mina. Hey kunzima anti yo ayifuthi kulo msebenzi ave kunzima mafemu. Guys ngani ngahambi nezo. Ngiyabuya ngiyolanda i-print out. Okay. Hey, Aduna, good afternoon. Nami ngizoba naye. Ngiyakutshela uma kuphi inamba zalokho kuvuka senihamba oyidala. Good afternoon. Yeah. Sabuyile kancane. Yebo. Bathi uchivenga. Sisikwerekwere, man. Ngikhuluma Sivenda. No akasho wena omunye okhuluma le kude. Oh, okay. Yeah. Akasho wena. Hey. Yabona Khathini. Ngizokhuluma. Mina ade ngibona ingane ka-99 ngashawa uvalo langeqa ngathi nayi ingane ingehlula.
Usebenza kephi? Yabo nje lengane engiyenza la. Road eMalukazi Siphingo. Usebenza endaweni eyodwa nala ahlala khona. So iyafana address it's 146 Yeah, but I look handsome. Aye. Ukuze ngikubhekele kahle ngibe neshow. Senda ama-documents lezi zinto engiyishilo ngikubhekele ukuthi uyakwazi ukuthola le moto oyifunayo. Ngesikwazi ukuqaphela. Thengisa moto. Okay. Ngichaza into eyodwa Nkosi yami. Thengisa moto. Guys ngiyabuya ngisayosubmit i-application ngicane ngahamba. Sine phone. Sisebenza kabili phela la ekhaya. Wena man. Nikhona badala kusho kunje impilo TP. Yeah, good afternoon, TP. Hey, kunjani TP? Hey, cool fellow, why you're not greeting back? Ngingathayipha lana ngiphendule manje. Awuthi ngizama ukufaka le charge.
Blessed, blessed, blessed. Good afternoon, blessed. Yes, what is that? Yebo. Auri. Ya una mapungo. Randy, unoita Randy. Ngadro no phone number yao. Randy. Ya ndikale mando mutu wa zone. Ya chapfala utangana ndidzikhushumusisi dzosendera. Hey. Chapfala. Thank you. I'm good. Inane Rodi takarera. Wayani? Rodi pinanga mini anepo. Oh, umushumoni. I'm so sorry, but Randy. Aye. Kashume, Randy. Yeah. Mandikota mojaiva auna muzika.
Maureen. Welcome back, welcome back, welcome back. Guys, ngibhizi kakhulu Nkosi yami yazi okunokuthi ngile nginishiya kanje ngisacela ukuthi nguvala live ngizobuyela kona mase ngiqeda ukuba busy ningadini. No problem, no problem, no problem. Bye bye yini. Bye bye. Yebo Sibusiso. Yebo Sibusiso. Wesibusiso mangabe ufuna ukusho into eserious inamba yami ikwibhayo njengamanje kumele ngibuyele ngale yabo ngibhizi kakhulu yabo so